Unjani sithanda sami? Awuphela phela sithanda sami ngipheleni. Yabona le ithini ngizolipheka nje manje. Bathele bayithini? Mina ngithi ithini mina? Uqhamuka. Ngicela uzongiqoqa ngithini nje? Uqhamuka wena. Nje mina ngenzani kuwe mzuzu? Kumela. Uhleli nje ukushaya ngenze lutho njalo nje ngathi mina ngenzani kuwe? Hambe uyofetsheza la usukhipha izinyembezi kumela. Sudlala na. Uza. Usujwayela ngabe yewe. Kumela lapho. Yabona nje ukusikhipha kwami kuba sona sisombululo esingcono kabi engasenza. Ngicabanga kahle njengesina mntana. Okwayicabanga sisahle. Inyanga ezisithupha. Ukubulala umuntu lo. Namhlanje ngaze nje ngize ngibuzo nje 6 months. Umbulali sisayikho nje nini? Kahle. Why are you sneaking up on me like that, bruh? Oh, I'm so far, I didn't join. Uzozenzani baby ingane sakayidingi nje thina ingane kwamanje hayibo simantasa sonke ngomsebenzi yini nje ingane ngiyayidinga bakwethu ungathi nginayo imali yonke usuzohlula ukuthi ngibe nengane ucabanga nje lonto le ngizosipenda loba imali yami kumele ngibone uJunior la hayibo lifa manje kumele sisebenze usulokhu ngixaka ngengane setswelo namanje usufuna indaba yengane manini nje indaba zokuthi ukhuluma khona nayi lengane ibila kwenzenjani ibila ini ingane lifikana lengane ihlele ifika phuphela hayi ubhekeke phela manje uzohlala usungihlala nohlanga manje kwenzenjani
No, Ndiyema. Let's get this over and done with. Uyazi nje ungasitshela noma yini. Okay man, ngibambela la. Kahle guys, angisiyena mina Ndiyema. Igama lami nguTshengisile. And bengina I'm a murderer guys. Hayibo. Umbulala ingane Sisu Sonke lesi sikhathi phuma pha. bese ngisebenzele eThekwini ma. Ahlahle into engiyizele la. Ukuzoxolisa. Kuningi ma usekwenzakele. Empilweni yami kuningi. Engazi nami ukuthi sengizokulawula kanjani. Angisazi. Yikho lokho sekungibuyisile la. Wena Ukuthi ngizocela uxolo ngiyazi ukuthi lento engahamba ngiyenzile ngakuthela ngelikhulu ihlazo emphakathini. I'm sure bebeyibuza nje ukuthi kwenzakalani.